uNkulunkulu alibeke phezu kwakhe siyalamkela. We acknowledge ugcobo olukababa njengoba ngimile kule ndawo. I'm just a vessel ngiministara ngaphansi kogcobo olukababa in the mighty name of Jesus Christ. Bese sibingelela umama wethu. Siyabonga mama, siyakuthanda mama, in the mighty name of Jesus Christ. Bingelela ibandla lonke, abafundisi bonke, fivefold ministry yonke, ibandla lonke, nobaba abasigadela imoto ngaphandle, ne-worship team, kanye nabantwana abancane abangakwazi ukuziphendulela, nabo siyababingelela in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Size emkhulekweni bazalwane, sizokhuleka inkonzo ye-intercession, inkonzo yomkhuleko. Sizokhuleka kakhulu, uzilungiselele sizokhuleka. Izwi siyokhulekela phezu kwalo sizolithola kuJohn 12 iverse u32, noma singaqala ku31 siye ku32. uJohn 12, kukaJohane 12 iverse u31 ukuya ku32. Owesibili yilo, omthanda umakhelwane wakho njengalokho. Uxolo kancane, uJohn chapter 12 iverse u31 ukuya ku32. uJohn 12. Galokhu kungukwahlulela kwalelizwe. Galokhu umbusi walelizwe uza kuxoshwa. Mina nxa ngiphakanyiswa emhlabeni ngiyakubadonsela kimi bonke. Amen. Ifundeka kanje ngesingisi ithi, this world is being judged now. The ruler of this world will be thrown out now. When I've been lifted up from the earth, I will draw all people towards me. Ithi mina nxa ngiphakanyiswa emhlabeni ngiyakubadonsela bonke kimi. Okhuluma la uJesu oyinkosi yamakhosi. Uthi isikhathi sesifikile ukuthi inkosi yalelizwe ixoshwe. Now njengoba sesifikile lesikhathi sokuthi inkosi yalelizwe ixoshwe, uthi mani ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. uJesu ukhuluma ngokubethelwa kwakhe esiphambanweni. Ukhuluma nje sesifikile isikhathi sokuthi ayobethelwa esiphambanweni. Ukubethelwa kwakhe ukuphakanyiswa. Uthi mani ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. uJesu walenga eCalvary, walenga esiphambanweni, walenga elengela mina nawe, walenga wathukwa, wakhafulelwa, waphuziswa iviniga angashongo ukuthi uyayifuna, walenga esiphambanweni, wahlatshwa, wopha igazi, wafakwa nameva, esewunikelile umphefumulo wakhe kuNkulunkulu, kwaba khona omhlaba ngenkemba, kwaphuma amanzi, kwaphuma igazi, yase yasindiswa leyo ndoda. Le ndoda yangasindiswanga, kepha ngalelo langa yasindiswa, yazi yakhuluma amazwi athi ngempela lo uyindodana kaNkulunkulu. uJesu walenga esiphambanweni elengela mina nawe. Uthi uJesu sesifikile isikhathi sokuthi inkosi yalelizwe ixoshwe. Ukugula kuvela kule nkosi yalelizwe. Naw sesifikile ke isikhathi sokuthi ukugula kuphume emzimbeni wakho, ngoba uJesu uthi mani ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. When you lift him high up, he will draw all men towards him.
sesifikile isikhathi sokuthi inkosi yalelizwe ixoshwe. Lana ke namhlanje sikhuluma nge-pulling power of Jesus, amandla kaJesu wokudonsa. uJesu unamandla wokudonsa. Uthi mani ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. Bakhona abazali abahlushwa abantwana. Uthi uJesu mani ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. Akathi mawumthethisa uzoba right. Uthi mani ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. The pulling power of Jesus. uJesu uyakwazi ukudonsa umuntu. uJesu uyakwazi ukudonsa lo muntu omkhulekelayo. Uthi mani ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. Sikhuluma ngamandla kaJesu wokudonsa. uJesu wayidonsa indoda elenga isiphambanweni. Mawubuka izwi lenkosi kuLuke 23 verse 45, kunendoda eyayibethelwe kanye noJesu elenga isiphambanweni. Amadoda amabili, kwaba khona eyodwa ezisolayo ngakho konke yakwenza. Yathi inkosi ngicela ube nami eparadise namhlanje. uJesu wamdonsa wathi namhlanje ngizoba nawe eparadise. Sikhuluma nge-pulling power of Jesus. Sikhuluma ngamandla kaJesu wokudonsa. Wayidonsa le ndoda uJesu seyizofa sekusele isikhathi nje sincane. Wayidonsa le ndoda waba nayo eparadise. Hallelujah. Mawufunda izwi lenkosi kuJohn 19 verse 26. uJesu ulenga isiphambanweni. Uma ebheka phansi ubona umama uMaria, ubona nomfundi wayemthanda uJohn. Uyababuka. Uyazi ukuthi isikhathi sakhe sesisophela, sesizokuhamba emhlabeni, sesifikile. Udonsa umama umsondeza kundodana, udonsa indodana uthi indodana nangu umama. uJesu wabadonsa ukuthi kube nobunye phakathi kwabo. Ngoba uthi mani ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. When you lift him high, he will draw them closer. Umani ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. Mawufunda incwadi yezenzo chapter 9, siyathola kunendoda eyayibizwa ngoSaul. Le ndoda yayihlasela abakholwayo, yayihlasela amabandla. Yezwa nje ukuthi kunebandla ngapha iyagijima iyohlasela, iyadestroya. Yezwa nje ukuthi kunabazalwane ngapha iyagijima iyodestroya. Kepha uJesu wamdonsa. Ngelinye lamalanga wamdonsa uJesu Saul, wamshintsha negama, wamsindisa, washintsha igama waba uPaul. Yena lo Paul obhala incwadi eziningi ngoba uJesu wamdonsa. uJesu uyakwazi ukudonsa umuntu ongakholwa, amdonse akholwe. Sisakhuleka kusekhona esibakhulekelayo ebaphila impilo engenabo ubungcwele. Ake siyeke ke singabazali ukubathethisa abantwana ngezinto abazenzayo, ngoba uthi uJesu mani ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. Okwethu ukuphakamisa uJesu singamphakamisi nje simbona le ngeCalvary, kepha uJesu wadlula eCalvary, wangena ethuneni, waphuma ethuneni, waphuma wahamba wayohlala on the right hand side of God. uJesu lapho ehleli khona une authority. Thina okwethu ukumphakamisa yena uzobadonsa. Uthi mani ngiphakamisa mina ngizobadonsa. Asikho ke isidingo mzali sokurasela umntwana. Asikho ke isidingo mzali sokuthethisa umntwana. Uma ngabe umntwana uphila impilo engenabo ungcwele, wena okwakho uphakamisa uJesu. Okwakho ukuphakamisa uJesu.
The more umphakamisa uJesu, the more wamdonsa. The more umphakamisa, the more wamdonsa. The more wena umphakamisa uJesu, the more wamdonsa. Ekugcineni izokwenzeka lento oyifisayo ngalo muntu. Hallelujah. Uthi uJesu manje ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. Wamdonsa, wabadonsa bonke uJesu. Wadonsa ngisho nendoda eyayilenge eCalvary wayidonsa ngoba unamandla wokudonsa uJesu. Umuntu bazalwane umuntu kaNkulunkulu. Umuntu ubelonga kuNkulunkulu. Umuntu ushintshwa umoya oyingcwele. Umuntu akashintshwa umuntu. Wena kwakho ukuphakamisa uJesu yena uzobadonsa. Abagulelwayo banokuphelelwa amandla. Baze bafise sengathi lo ogulayo sengathi angahamba ukuze ngizophumula. Uma umphakamisa yena uyabadonsa. Ma uphakamisa uJesu ugulelwa yena uyakwazi ukudonsa lo ozophilisa lo muntu ogulayo. Yena uyakwazi ukudonsa bonke abangahle basize lo ogulayo. Uthi manje ngiphakamisa yena uzobadonsa. Isikhathi esiningi siphakamisa inkinga zethu, siphakamisa konke esibhekene nabo, sikhohlwe ukuphakamisa uJesu. Kanti khona indoda eyagqolozela phezulu beyikhanda ngamatshe, uStefan bemkhanda ngamatshe, bamkhandela ukuthi uthi uJesu uvukile, and vele uJesu wavuka kwabafileyo. So bezwa akhuluma lawo mazwi, bamkhanda ngamatshe, akaziphindiselanga, wagqolozela phezulu, wabheka uJesu, wabona uJesu eme ngeenyawo ngoba lithi izwi lenkosi manje ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. Sesifikile isikhathi sokuthi inkosi yalelizwe ihlulwe, kodwa okwethu ukuphakamisa uJesu. Okwethu ukuphakamisa uJesu. Ezimpilweni zethu sidinga ukuphakamisa uJesu. Einkingeni zethu sidinga ukuphakamisa uJesu. Kuyo konke esibhekene nakho sidinga ukuphakamisa uJesu ngoba lithi izwi lakhe, without Jesus we are nothing. Phakamisa uJesu empilweni yakho. Kuyo konke obhekene nakho phakamisa uJesu. Noma ngabe unama marital problems, phakamisa uJesu. Noma ngabe umzali odelelwa umntwana, phakamisa uJesu. Noma ngabe kuneyinkinga ebandleni, masiphakamisa uJesu. Noma ngabe kuneyinkinga emsebenzini, masiphakamisa uJesu. Noma ngabe kuneyinkinga esikolweni, masiphakamisa uJesu. Ngoba uthi manje ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. uJesu uyakwazi mawumphakamisa usalinde umsebenzi, mawuphakamisa yena uyawadonsa ama destiny helpers wakho. Bonakala iCV yakhe ihlala endaweni ezandleni eziright ngesikhathi esiright emntwini oright bese uyabizwa. But kusuka phi na wena umphakamisile? Ngaphakamisa qualification, phakamisa uJesu. Ngaphakamisa experience, phakamisa uJesu. Ngaphakamisa konke okwaziyo, phakamisa uJesu. The more umphakamisa yena uyabadonsa bonke laba ekufanele babe usizo kuwe. The pulling power of Jesus. Namhlanje sikhuluma ngoJesu okwazi ukudonsa. Uthi manje ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. Uyakwazi ke ukudonsa uJesu. Uyakwazi ukusidonsela konke esikudingayo, konke esikhulekelayo. Thina kwethu ukumphakamisa. Phakamisa kanjani na uJesu? Uma ufunda izwi lenkosi kuJohn 20 iverse 1 sithola ikhuluma ngokuvuka kukaJesu le ndaba. Ithi ekseni ngalolo suku kwaba khona abomama bahambayo baye ethuneni likaJesu. Uma bafika ithuna li-empty, balithola li-empty. Lithi kwaba khona abafundi ababili, uPeter noJohn, bagijima bobabili. Egijimeni kwabo uJohn wagijima phambili wamshiya uPeter. Wagijima uJohn
wafika ethuneni wahlola wabona ukuthi li-empty. Nayi-ke indaba, uPeter wayesele emuva, kepha wagijima, naye wahlola wabona ku-empty. Akagcinanga ngokuhlola, kepha wangena ethuneni uPeter, waze wabamba indwangu eyayibopha uJesu ukuze akholwe ukuthi uJesu uvukile. Ngithini namhlanje ngikhuluma ngefellowship with the Holy Spirit. uPeter akagcinanga ngokwamukela inkosi uJesu, ufana nalo mzalwane odlulile lapho wamukela inkosi uJesu, then waqhubeka waba ne-fellowship with the Holy Spirit, wamkhonza ngomoya nangeqiniso uNkulunkulu. Ingakho akagcinanga nje ngokuhlola ithuna, kepha wangena waba intimate with Jesus. Umphakamisa kanjalo ke uJesu, you become intimate with the Holy Spirit. Usondelana kakhulu kumoya oyingcwele, usondela kakhulu kumoya oyingcwele. Awugcini nje ngokumazi, ngokwazi ukuthi ukhona, kepha uba nobudlelwane nomoya oyingcwele. That is how you raise him up. Uma ufuna ukuba nobudlelwane noJesu, ufunda izwi lakhe, you read his word. Impendulo zeinkinga zethu zonke zikhona eBhayibhelini, ukuthi nje asilifunde iBhayibheli. So when you read the word, you become intimate noJesu Kristu, sondelana naye kakhulu uJesu Kristu. Hallelujah. Yiphi enye indlela yokusondelana noJesu na? Indumiso. Einkingeni zonke uyadumisa, einkathazweni zonke uyadumisa, kuko konke obhekene nakho uyadumisa, ngoba uthi yena maningakhathazeki ukuthi niyodlani, maningakhathazeki ukuthi nolalaphi, maningakhathazeki ukuthi niyombathane, kepha funani qala umbuso kaNkulunkulu. That's how you become intimate with the Holy Spirit. Usondelana naye ngokumdumisa. Ngoba uthi maningiphakamisa mina ngiyobadonsa. The more you worship, the more abadonsa bonke ekufanele babe usizo empilweni yakho. Yiphi enye indlela na yokusondelana noJesu? Ukuthandaza. Eksene mina ntambama ebusuku uyathandaza. The more you pray, it's the more abadonsa. The more uzinikele emthandazweni, is the more abadonsa labo ufisa ukuthi babe usizo empilweni yakho. So imessage yanamhlanje ithi maningiphakamisa mina ngiyobadonsa. The pulling power of Jesus. uJesu uyakwazi ukubadonsa bonke abantu esidinga ukuthi babe khona, babe usizo empilweni zethu. Thina kwethu ukumdumisa, ukuthandaza, ukufunda izwi. Masenza njalo siyamphakamisa, ngoba uthi maningiphakamisa ngiyobadonsa. Hallelujah. Sizothandaza bazalwane. Sizothandaza, sizongena emkhulekweni. Izwi leli esizokhulekela phezukwalo elithi maningiphakamisa mina ngiyobadonsa. Uma ningiphakamisa mina ngiyobadonsa. Uma ningiphakamisa mina ngiyobadonsa. Uma ningiphakamisa mina ngiyobadonsa. Uyosidonsela konke esikudingayo only if simphakamisa. Kunabo phi abawuthula? Kune promise. Uthi maningiphakamisa mina ngiyobadonsa. Now angeke abadonse ungakamaphakamisi. Udinga ukumphakamisa uJesu. Abe high above all your troubles, all your storms. Abe high above. Fanele kube uye
njengoba lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wamphakamisa uJesu waba ngaphezulu kwakho konke, igama lakhe laba ngaphezulu kwamagama onke, nasezimpilweni zethu kufanele kube njalo, aphakame abe ngaphezulu kwakho konke. Sizothandaza abazalwane, sizothandaza. Prayer item yethu yokuqala ithi bonke esikhonza nabo, bonke ama-intercessors esengathi aphelelwa amandla, sithi uNkulunkulu makabadonse. Wonke ama-ministry workers, bonke abakhonzayo ebandleni, abasevayo ebandleni, bazizwa ngathi sebadrainekile, ngathi sebaphelelwe amandla, sithi uJesu makabadonse babuye. Bonke besikhonza nabo esingasababoni, sithi uJesu makabadonse babuye. Bonke nje sebaphelelwe amandla ukumkhonza uNkulunkulu, sithi makabadonse babuye, because unguNkulunkulu okwazi ukudonsa, ngoba uthi manje ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. Haleluya. Siyangena ke emkhulekweni bazalwane, sizokhuleka inkonzo le, inkonzo intercession, inkonzo yomkhuleko, sizokhuleka yilabo bokuqala sibakhulekelayo. All the ministry workers, bonke abasevayo ebandleni sengathi baphelelwa amandla, sithi makabadonse uJesu, abasevayo nama-intercessors wonke. Kunabantu uNkulunkulu bekababizile, ababizela ukuthi bavuke eyinzulwini zobusuku bakhuleke, mara manje akusakhulekeki. Sithi uJesu makabadonse babuyele kuministry yabo yokukhulekela ibandla, ngoba ibandla liyakhulekelwa. Awulikhulekeli kuphela uma ufika la ebandleni, kepha noma uwedwa ebusuku, uma ekuvusa umoya ongcwele eyinzulwini zobusuku, dingeka ukuthi ukhuleke. But manje sihaqwe inkinga namakhaza, sekuba ngathi asisenawo amandla okukhuleka, kepha uthi uJesu umani ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. So sidonsa, sicela uJesu ukuthi adonse wonke ama-intercessors nawo wonke ama-ministry workers, bonke abakhonzayo abasevayo ebandleni, makabadonse babuyele kuministry yabo. Sizokhuleka i-prayer item yethu yokuqala, singahlabelela bese sisebenzisa lawo mazwi athi mani ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. Sidonsa bonke abangama-ministry workers, bonke abasevayo ebandleni, bonke abangama-intercessors webandla, siyabadonsa. Misi zandla ngiwamkela kuamandla ngizipha misi sandla ngiwamkele ngiwamkele kuwe uamandla ngiziphakamise ngiziphakamisisa ngiwamkele kuwe ngiwamkele kuamandla Baba, namhlanje kuseni siza kuwe ngokukholwa. Siyakholwa ukuthi usenguNkulunkulu nanamhlanje. Siyakholwa Baba namandla wonke ukuthi uNkulunkulu ongaguquki, unguNkulunkulu ongashintshi, unguNkulunkulu oyingcwele.
Nanamhlanje kuseni silizwile izwi lakho lithi masikuphakamisa wena uyobadonsa. Sidonseleke all the ministry workers bonke babona amandla wonke baseva ebandleni badonse babuye uNkulunkulu oyingcwele. We nullify all the plans of the devil empilweni zabo in the mighty name of Jesus Christ. Sithi badonse uNkulunkulu oyingcwele nalabo babizile ubabizela ukuthi babe ngamanxusa bavuke inzulini zobusuku banxusela ibandla. Sithi labe sebafikelwa ukukhathala buyisa amandla kubo badonse babuye babona amandla wonke ngegama lika Jesu Kristu owaseNazaretha. Sikhuluma namhlanje uNkulunkulu oyingcwele njengobaba uBartimeyu owayengaboni babona amandla wonke wamemeza kuwe wathi Nkosi uJesu Ndodana kaDavide ngihawukele. Siyibandla lakho namhlanje kuseni sicela usihawukele. Sidonsele all the ministry workers bonke sebaphelelwa ngamandla lithi izwi lakho abasha bayawanokuwa kepha bakwethembayo wena ubanikeza amandla amasha. Siyabonga ke namhlanje kuseni elithi izwi lakho umane ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. Badonse uNkulunkulu oyingcwele, donsa ibandla lakho libuye, donsa ama-vision carriers abuye, donsa konke uNkulunkulu oyingcwele, bonke abaseva ibandla, badonse babuye ebandleni. Nalapho uNkulunkulu oyingcwele abastake khona, babona amandla wonke badonse, babuyele ebandleni lakho. Bakhona esikhonza nabo, kepha sisababona ebandleni, babona amandla wonke badonse babuye, ngoba wena unawo amandla wokudonsa. Ngegama lika Jesu Kristu owaseNazaretha, namhlanje kuseni uNkulunkulu oyingcwele lithi izwi lakho manje ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. Donsa ama-intercessors lawa sebaphelelwe ngamandla okukhuleka, buyisa umoya wokukhuleka, buyisa ugcobo lokukhuleka kubo ngegama lika Jesu Kristu owaseNazaretha. Lithi izwi lakho manje ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. Donsa ama-ushers webandla bonke uNkulunkulu oyingcwele babuyise ngegama lika Jesu Kristu owaseNazaretha. Badonse bonke uNkulunkulu oyingcwele, bonke abaseva ebandleni nalabo abashera izwi mababuye uNkulunkulu oyingcwele badonse ngegama lika Jesu Kristu owaseNazaretha. All the vision carriers babona amandla wonke badonse babuye bonke uNkulunkulu oyingcwele uAaron noUri badonse ebandleni lakho babuye ngegama lika Jesu Kristu owaseNazaretha. We thank you Holy Spirit. Namhlanje kuseni sithi uphakema unamandla, akekho njengawe, akekho ongalinganiswa nawe. Wezolo ngwenamhlanje ngwena phakade. You are Alpha, you are Omega. Ungumqalisi, ungumphelelisi okukholwa kwethu. Siyakholwa namhlanje ukuthi uyabadonsa abantwana bethu bonke babona amandla wonke abadukileyo, njengoba wena wayibuyisa indodana yolahleko. Sithi nabo badonse mababuye babuyele emakhaya ngegama lika Jesu Kristu owaseNazaretha. Bakhona babhemayo baboyingcwele abantwana sebangasalalela abazali, badonse babona amandla wonke babuyele kubazali babo futhi babuyele ba-sober minded. Bakhona nabastakile bastake emoyeni okuphuza utshwala, badonse babona amandla wonke babuyele babe sober minded. Donsa ulusha lwethu babona amandla wonke, badonse bonke babuyele kubazali babo ngegama lika Jesu Kristu owaseNazaretha. We nullify all the plans of the devil against the youth ezweni lonke egameni elinamandla lika Jesu Kristu. Sithi lalela Sathana, unamandla awunasabelo empilweni zabo. uNkulunkulu uye yedwa uNkulunkulu phezu kweimpilo zabo, wena unamandla unasabelo empilweni zabo. Siyabadonsa namhlanje bayabuyela ezweni labo, bayabuyela emgqeni, bayabuyela baba ngabantwana ngoba lithi izwi lakho umane ngiphakamisa mina ngiyobadonsa ngegama lika Jesu Kristu owaseNazaretha. Siyakhuleka namhlanje, sikhulekela yonke imishado, sithi makube nokuthula emishadweni yonke,
babona amandla wonke donsa yonke imishado ebeseyizama ukuhlukana babona amandla wonke sithi letha unity donsa unity emishadweni yonke ngegama lika Jesu Kristu owaseNazaretha ebandleni lakho donsa ukuthula buyisa ukuthula ngegama lika Jesu Kristu owaseNazaretha siyakholwa babona amandla wonke uri wonke sikhulekele sesamukelisiwe in the mighty name of Jesus Christ. Donsa ukuthula makube nokuthula ezweni lakithi konke okwenzakalayo la ngaphandle makube nokuthula ngegama elika Jesu Kristu owaseNazaretha. Siyabonga ke babona amandla wonke nakuso lesisikhathi sithi ungu-Alpha ungu-Omega ungumqalisi nomphelelisi okukholwa kwethu. We thank you for the pulling power ekhona nakule ndawo ngegama lika Jesu Kristu. Donsa ama destiny helpers babona amandla wonke kubo bonke abalinde umsebenzi donsa ama destiny helpers basondeze kubo ngegama lika Jesu Kristu owaseNazaretha. Siyabonga ugcobo likhona namhlanje lithi izwi lakho umane ngiphakamisa mina ngiyobadonsa. Siyabonga uNkulunkulu oyingcwele in the mighty name of Jesus Christ. Amen.